Ukuphupha ngamanzi. Ukuziphupha uhamba namanzi noma impahla yakho kusho ukuthi-ke kukhona okubi okuzokwehlela noma uzogulela ukufa. Ukuziphupha ubhukuda emanzini angcolile usuke uzokhulelwa okanye oseduzane nawe uzokhulelwa noma vele sekunjalo. Ukuphupha uminza emanzini angcolile usuke uzogula. Ukuphupha ukha amanzi ahlobile ugeza ubuso, ugeza izandla, ugeza izinyawo, lokho kusho inhlambuluko edingakalayo. Kanti ukuphupha umfula omuhle amanzi akhona ehlobile ubona phansi, lokho kusho ukuthi umsamo wakho muhle ngaleso sikhathi. Uma unombuzo ungabuza kwi-comment, usubscribe na ku-YouTube.